Hey, wo shana. Kushubile wo shana ezweni wo shana kuqhuma uchacho wo shana. Kade kuzoba nemasho wo shana hands off umkhwanazi wo shana. Njobe bemcinezela umkhwanazi bemphenya wo shana. Thema isuka uboshana i-IPID uboshana yarelease istatement uboshana esithi cha asisekho isidingo sokuthi umkhwanazi asubmithe obekufunakala kuyena mayana nophenyo uboshana ngabe sasubmitha uboshana ayi kwacaca ke uboshana ukuthi kubuya ngathi uphenyo kamkhwanazi kuyadroshwa uboshana shana yase yavalwa indaba yemashi wathiwa cha i-hands off umkhwanazi aseke isidingo sayo ngoba nasa kuthiwa phela i-IPID umkhwanazi engabe sasubmitha shana jabe sevaliwe imashi uboshana ibuyile i-IPID uboshana cha umkhwanazi sisangaphansi kophenyo samphenya akaphungcukile sisabhizi nje naye sisazodila naye sibhace ngobonda simbeka into encane simhlela imbashalala simqhoqhobele shana qhoqhobele balana ayo wabashana kubuya ngathi ke cha mabe phinda bekhuluma kanjalo kusangenzeka futhi phindi bekhona futhi imashi ka hands off umkhwanazi uboshana ngoba cha akaphunyukile uboshana basapheki kwakhe basazomphenya uboshana sebekubeka kwacaca lokho uboshana inkinga le uboshana ngoba umkhwanazi angathi singakabi aware ngaye 2012 wake wafakwa wakhishwa ngoba kubonakala ukuthi hayi isishoshovu leso uboshana iphekula sikhuni isishoshovu esilwa nobugebengu uboshana wathiwa no lo muntu ngeke overworks akavalwe manje ke njobe sebuyile nje manje abantu abaningi bawe ngaye phela ukuthi nanga umuntu uyishoshovu ulwa nobugebengu manje ukugcinezeleka kwakhe lokho ephenywa ayi kubuya ngathi inkosi impela hayi ngathi ayi uyagcindezela lo muntu ukuthi ngeke uyoza afike la ngafayela afike khona uyoza dlova bophe nala ngafayela bophe khona no one is above the law sithi wonke umuntu oyisiphula umthetho emzansi akhale phe kwakhe abantu bawe manje umkhwanazi manje abantu bazomlwela bamvikela umkhwanazi abantu abafuni lutho kumkhwanazi ngoba inkinga enkulu futhi esibhekene naye siyizwe thina sesilokhu sibheke ukuthi manje fanele senze izinto ngobukhoshosho senze izinto siyikhuphule ngobugebengu amazwe awomakhelwane awuqinisile umthetho abantu bakhona kulawo mazwe awomakhelwane baze babuye bezoganga la emzansi ngoba umthetho awuqinile nina mawukuthi omkhwanazi bazama uqinisa umthetho nina niphinde futhi no nzolo against lawo bantu ngoba na unifuna umthetho uthambe ukuze kufezeke ifiso zenu nenhloso zenu ehambiselana nobudlobongela nobugebengu shuthi labantu laba babuye emazweni angaphandle befike begange la abantu abangatraceki abantu esingenama fingerprints abo esingazi nokuthi kuthuma upotiyane soqala ngaphi sithi yabatrace bawukuthi umkhwanazi niyamvala ukuthi umkhwanazi akadili nobugebengu decisively lizoba njani lelizwe liyobuseka kanjani lelizwe yini sifuna izwe lethu madoda libe ikhosi akukho ukubambisana ezweni ubashana isazo sholonto ubashana lo Joe Bladem told us.